Webafowethu, kuthiwa siyikhandi ziyenzeka. Hhayi, zenzeka ngempela-ke manje. Wabona wey'ngane zakwethu-ke ngicela u-like, uphinde u-subscribe uma ungenayo inkinga. Webafowethu, niyayikhumbula le game le kwakuyi-game ye-Durban City. Igame ye-Durban City ne-Orlando Pirates okwakuwukuthi i-Pirates kumele iwine leyo game ukuze iphakamisa iligi e-Orlando, kodwa kwagcina kwangenzeka-ke lokho, yabo. I-Durban City yabamba i-Pirates nge-0-0. Okwakuyigame nje enzima kakhulu. I-Durban City yayidlala i-defensive football kakhulu lelo langa lelo. Kwagcina igame yaphela khona ngeqanda ngale ngeqanda ngale, yabo. So lo mfana lona-ke owayewumfana nje we-Durban City, la akhuluma nje khona amagama engicabanga ukuthi awahlalanga kahle ku-Pirates, kubalandeli beBhakaniya, nakuye futhi u-chairman lo, umfana esemncane uMpumi Khosa. So lo mfana wathi-ke i-Orlando Pirates is just a name, yabo. So engicabanga ukuthi igama elaba buhlungu kuye uMpumi Khosa, ngoba kune-clip nje egijima ku-social media ethi lento lena, wathi this statement does not make me sleep, yabo. So shuthi nje lamagama awehlanga kahle ashiwa lo mfana lo, yabo. So ngokubuka kwami mina kule nkulumo eyayishiwo lo mfana, cabanga mhlawumbe yena wayengayibeki kabi, kodwa yafika kabi futhi kubalandeli nakuye u-chairman lo mfana omncane nje sambona, yabo. Ngoba umfana wayeqonde ukuthi akumele siyisabe i-Pirates ngoba i-Pirates iyafana nawo wonke ama-team, yabo, yabo. Noma-ke phela ishaya i-Pirates ngaleso sikhathi leso ibisefomini kakhulu. Yena wayeqonde nje ukuthi i-Pirates, ngicabanga nje i-Orlando Pirates igama, yabo. Sonke egrawundini siyafana, siyalingana. Wayeqonde ukusho leso statement engicabanga ukuthi akuhlalanga kahle-ke kubantu abalandela yona i-Orlando Pirates, yabo. Nakuye-ke uMpumi Khosa, umfana nje kababa u-Dr. Ivan Khosa, yabo. So engicabanga ukuthi njengoba nje igame bazoba negame-ke ezobe inzima kakhulu-ke, igame yakhona kuzobe i-M_T_N 8 Wafa Wafa. Engicabanga ukuthi i-Pirates izofuna ukubuyisa iy'nduku, ukubuyisa iy'nduku zalawo magama ukuthi i-Pirates i-team enkulu, izofuna ukuthi la magama abuye. Engicabanga ukuthi kuzobe kuwumdlalo onzima kakhulu, onzima kakhulu, osezingeni eliphezulu, yabo. Kodwa-ke ibheke-ke emnyama, isikhoni singabuyi nomkhwezeli, yabo. Sibheke kakhulu ngoba uma uthi uzobuyisa iy'nduku, iy'nduku iphinde y'shaye wena, yabo. Engicabanga ukuthi kuyoba kubi kakhulu-ke uma sifika lapho-ke, yabo. Kodwa sithi-ke nje Mpumi Khosa, yehlisa umoya bhuti omdala, yehlisa umoya mfowethu. Umfana wayengaqondile ngale ndlela ocabanga ngayo. Ngibonge.